Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso kwi-channel enkulu umkhanya kude bayayazi nje abaningi. Silaphana uThobothini ke laphana sivakashela inyanga ukhokhovula laphana elwenyanga uSpokwe sendiya. Sithola ogobela inqwaba babantu besimame. Ngima ngiyabuka abanye basebancane bahle futhi uyababona nawe ukuthi bahle kanjani. Mangi ngithi ngiyabona ukuthi kusho ukuthi iyasebenza lento lena yokunyanga. Bachaza ngendlela abachaza ngayo. Siqala size siyofika ku-S4. Ngicabanga ukuthi babe bawu4 ya. Bayachaza ke ngendlela abachaza ngayo. Bathi futhi bayafisa ukuthi banitshele babukele ukuthi bona basebenza kanjani. Sibavakashele nje nathi umkhanya kude TV lapha basebenzela khona. Siyathemba ukuthi mhlawumbe sogcina sifikile endaweni zabo lapha basebenza khona. Njengoba besho ukuthi nabo bayafisa ukunikhombisa umsebenzi basebancane achaza intombi nje isencane abanye bese kuba ke nje nomunye umama nje umbonayo ukuthi hayi cha umama kodwa nje abanye imosi osisi nabo basebenza ngawo amakhambo kusho ukuthi kamhlaba yalingana usho intombi zakhona zophethe umuthi. Sawubona uyaphila? Siyaphila baba njani? Yebo. Siyaphila. Yebo. Ugobela ubani? Umajobe oganasimelana. Utholakala lapho ngoba Ecezwana ndana kwambuzi. Yebo, kusemhlaba yalingana nawo. Thokoza. Okay. Usebenza ngaziphi ikhathi ugobela? Ngisebenza kusukela ngo8 kuze kushaya 4. Okay. Ungabatshela kababukeli bomkhanya kude ukuthi sisazofika sizobona nawo umsebenzi bachazele kahle umsebenzi wakho njengoba sifikile lana endaweni kaSpokwe sendiya. Yebo, uyamazi uSpokwe sendiya? Ngimazi kakhulu. Nisebenzisana naye? Kakhulu. Yebo. Hayi, yebo, ungadlulisela imali uma kukhona okunye ofuna ukukusho ungakusho lapho ke mhlambe kubabukele emakhaya ukuthi ke usazophinda uhlangane nabo. Akukho okuningi singadlulisa ukubonga ukuthola ithuba lokuthi sikwazi ukubonana osukwini namhlanje. Bekusuke besingalindele sizobonga kuye umkhulu uSpokwe sendiya ukhombisile ukusithanda. Nathi siyamthanda besicela ukuthi asiqhube nathi siqhubeke nempilo ukuze sibambisane. Siyabonga samthanda kakhulu. Batshele ukuthi phela usazobatshela ngomsebenzi wakho khona la. Yebo Nkosi yami. Abafushwa abantu majobe lo enyokeni. Hayi ngoba umsebenzi singaqhubeka siwenza umsebenzi sisazoqhubeka nesivakashele asibonge kakhulu isikhathi senu. Yebo ungadlulisela imic futhi khona. Thokoza. Konje bazithishana. Uyaphila mama? Ngiyaphila baba. Ugobela bani lo? Umagumede ohlala eMatalabani duzana nasemaphaya ngakhona la ngaseJozini. Yebo. Emaphaya. Khona la eJozini. Yebo eJozini. Yebo. Ugobela usebenza ngaziphi ikhathi mhlambe yini mhlambe nje ayithembisa ukuthi uyayenza nje kahle. Umsebenzi awenzayo mhlawumbe ukwelapha la ekwelapheni. Ukusebenza ekwelapheni kakhulu umuntu uma efika ekseni eze kwami ukuzohlola mina ngiyaye ngivuke ekseni. Ngihambe nginganaki ukuthi kunamathwasa ngihambe nami umuntu ngimsize ngokusheshsha uma qhamuka assessment esingekho right. Ukuze kuzokwazi ukuthi asinde umuntu angafeli phakathi egcikeni lami kusukela ngo7 isuke vele sengivukile ngoba umngoma akalali. Umngoma usebenza ngaso sonke isikhathi. Kafushane nje siyazi ukuthi sinibambele phezulu nganicela njoba beni sinithola la kaSpokwe sendiya. Mhlambe uyabathembisa ukuthi ababukeli mhlambe usazosibiza ukuthi sifike ubatshele kahle ngomsebenzi wakho. Thokoza mkhulu ngifisa kakhulu ukuthi nami bagcine bafikile ekhaya kwami nami bayobuka umsebenzi wami uma kunezinto ezingalungile bazokwazi ukuthi bangikhombise indlela ebheke phambili kodwa nje ngiyafisa kakhulu ukuze bazobona nabanye bayinyanga ukuthi kumele siqhube kanjani nomsebenzi ngoba sibambisane nomkhulu uSpokwe sendiya akanamona kulomsebenzi uyakwazi ukuthi asitshele ukuthi nakho okuthile okuvelayo. So ngiyafisa ukuthi bagcine bafikile nabo bazokwazi ukuthi babone ukuthi emsebenzini ukhanjwa kanjani masiphethe lo msebenzi ukuphilisa abantu. Hayi siyabonga kathokoza gogo siyacela ukuthi sidlulisele komunye futhi ugobela uhambise nje ngala imic. Thokoza. Thokoza gogo. Thokoza mkhulu. Ugobela ubani? Ugobela umzileni emaphaya. Baningi ogobela emaphaya.
Emaphaya ikuphi ngezansi kwaseJozini eduze kwemall. eduze kwemall hey umuntu uthe ezohlola la iphinde edlule ethishele le mall ithenge yeah okay Gobela ugobela utholakala ngaziphi ikhathi yena Ngitholakala nje ekseni ngabo 6 ngisuke sengivuka ekudala mkhulu. yeah Ngaze koshaya ke no 5. yeah okay ngicela ukuthi ke Gobela siyazi ukuthi sithe ukuthola lana sila kaSipokwe sendiya ukuchazela nje abantu ukuthi nisebenza kanjani nomkhulu Sipokwe sendiya bese uyabatshela futhi ukuthi nawe sizofika futhi isigodlweni ubachazele kahle ngomsebenzi owenzayo. Hayi umsebenzi wami impela uqhubeka kahle usebenzeka kahle naye umkhulu Sipokwe sendiya sisebenzisana kahle kakhulu ngokuthembana. Yeah Ngiyafisa ukuthi baphinde bavakashele kwami bazobona ngomsebenzi engiwenzayo ukuze zonke inyanga ikwazi ukubona ukuthi kuqhubekani ngomsebenzi wethu ngoba phela kwamhlaba yalingana la Thokoza nilimba khona egcikeni ikhubana Thokoza okay ake sidlulisele komunye lana sidlulele komunye uGobela uyaphila Gobela Ngiyaphila mkhulu njani siyaphila uGobela ubani esikhuluma naye uGobela ukhulumayo umamthethwa kodwa abambiza ngomgosho owathi ephumile esephehlweni wathola igama lokuthi ungumgosho Okade igama ulithola uma usanda kuphuma noma ufika nalo ufika ulitshela uba igama ngethiwa uGobela wami nguyeloya ophambi kwami umajobe kwaSimelani kuyenza ukuthi uGobela uphini hey kade ihamba kanjani lento manje okay hayi ngikuzwa kahle ukuthi awukade uGobela wakho khona la hayi asasisazochaza vele siyazi ukuthi sizofika ezigodlweni zenu siphethe nje ogobela babantu besimame akujwayelekile i-channel yethu umkhanya kude TV ukuthi ilethe abalaphi bendabuko abesimame seseyilapho nje uGobela usebenza ngaziphi ikhathi Gobela usebenza uyavuka uGobela nango 11 ebusuku hayibo enze izimanga isikhathi vele ekumele sisebenze ngazo vele kodwa ke ekseni ngiyavuka ngabo 6 bese ngiyasebenza bese ngiyavuka ekseni ngenze engikwenzayo isikhathi sami vele mina ke ngisemusha ke ngiphume ngonyaka ophelile ngisemusha kulomsebenzi kodwa uyasebenza impela ngiyasebenza impela usuyibambe yonke le process ngibambile impela kakhulu okay hayi okunye ke ngicabanga ukuthi ke nisazobachazela nje kahle ngisazonihambela one by one bengisafuna ukubakhombisa nje ababukeli bomkhanya kude ukuthi emkhanya kude siphethe ogobela abantu besimame abasebancane abasebenza ngani basebenza ngesimanje manje anibhuli kodwa nina ko TikTok lutho okay bafethu niyayizwela ke injalo ke indaba wengane zakwethu bengiphethe nje ogobela besimame namhlanje esilana kwaSipokwe sendiya khokho uvula lenyanga ethisezana nabo ogobela babantu besimame sitholile ke la emkhanya kude ukuthi ikhono likhona lokwelapha kubantu besimame engikufisayo ke lana ke ngizoyishiya inombolo zogobela la kwi comment section nibathole mandinga usizo ndifuthi okunye sokwenza sizobahambela ke futhi ke ezigodlweni zabo lapho bazomchazela kabanzi ke ngomsebenzi abawenzayo hlala nathi ke kule channel yethu umkhanya kude TV siyacetha abantu abaningi ke basilandele ke ku Facebook baphinde basilandele nalapha na ku TikTok baphinde besilandele futhi nalapha na ku YouTube lapho esitholakala khona ke kakhulu ke lapha nabafethu ngiyacela ke ukuthi ke abantu ke basubscribe bephinde ke becindezele no like kulama video ethi hlezi siwafaka ke lapha na kwi channel yethu si channel hamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga.